uNkulunkulu akakulonde uphile uphuze uphumelele uphastor lo uyachaza amaphupho uma kukuhle emehlweni akho unganikela ku-channel bese ke usensi number kumfonela ngoba-member noma uyacontribute kusongo 9 na 5 ntambama from Monday to Friday kuphela ngalo kwaloko wangu-WhatsApp futhi uma ungifonela akwazi ukuthi uthe sikufonela no angisho njalo ngithi umuntu angangifonela oyi-member nonikelayo kwi-channel kusongo 9 na 5 ntambama phela. So sibheka la amaphupho njengenjalo namhlanje sibhekela udaba lomunye umlandeli obuzeke la ukuba umuntu ongasekho ezolanda abantu noma ithiyolanda abantu noma izolanda abantu yabo. So umuntu wakini omaziyo or umuntu wakinje oyihlobo sakho or umuntu wasemndenini uma ethi ngizolanda abantu noma ngisawulanda abantu nawe singakusho. So ngokwesintu uma ngenzeka uphuphe umufi uphawu uma ezolanda abantu ngemoto lokhu kusho ukuthi kungenzeka uyakhonyisa ukuthi kumele ilungise isikhalo esikhona sezidalwa ngoba kunomuntu ongasashone ngenxa yokuthi umufi uzomlanda ngenxa yolaka leyidalwa noma ngenxa yesikhalo esikhona edalweni. 2 kwesinye isikhathi uma kungenza uphupha umufi uphawu olungaba ulubi uma ezolanda abantu ngemoto lungabuye luvezela ukuthi ngenzeka umufi washona ngenxa yengozi yemoto futhi uzolanda omunye umuntu ngengozi yemoto ngenxa yokuthi ayizange ivalwe le ngozi. 3 kwabanye uma uphupha umufi uphawu lokuba ezolanda abantu ngemoto lungasho ukuthi ngenzeka umufi washona ngengozi yemoto futhi abathakathi sebemphendulile ukuthi abuye ezolanda abantu emndenini ngendlela ahamba ngayo. Okay, number 4 kuyenzeka uthole ukuthi ngesikhathi uphupha umufi kuba uphawu uma eyolanda abantu ngemoto bezolanda abantu ngemoto olungasho ukuthi ngenzeka lo muntu uyisidalwa esihle nesiwusizo nesibhekile futhi nenqubela phambili nempumelelo ifika ngaye uma kungukuthi labantu kade ebalande ebamikisa emsebenzini bafika futhi noma kade ebalande endaweni athize ebaletha ekhaya ukuthi uyabona ukuthi balanda from point A to point B bayafika yabona. So ungakube nje uma ebalanda ebayisa endaweni athize asingazi ukuthi basakuphi khona yabona kodwa uma ebamikisa endaweni ku point B elishabothi bebasusa lapha ubasa lapha bayaphepha ngokusuka bele lapha o ngokusuka bele lapha kuze impilo ibalule bafika emsebenzini ngenxa yakho yabona kuhle. Siyabona sibheka la uphupha umufi ezolanda abantu noma eyolanda abantu ngemoto. Siyabona.